Ngineyingane mina nginazi nginabantwana abaningi nabo futhi ngiyacanga ukuthi abakujabulile ukuzwa ukuthi ubaba isitabane. Hayi ngeke. Hayi mina futhi ngeke ngize ngisitabane. Kodwa ke ukuthi ngoba ke sengithathile yabo usekhona umama esengiqondene naye. Kodwa nje ukuba bengingathathanga ngishuthe nentombeyiningi bese abantu besho kanjalo bengizoke ngiwacela amantombazane ngithi akeyeza azoza ukuthi ngeke ayithole into ecijile. Eze nje Mbukelo Perfect TV emakhaya ngiyanimukela igama nguShepherd wamanqele ngitabuka ngapha bahlabisa empembeni isigodi. Uyabona namhlanje ngiphethe yakokhumalo bathi Mfezi-Angithandani ekhifise kude obuyasondela. Bonakala kakhulu. Phumile album amabunjwa. Uyabona igijima kanjani? Ukhethe yakho. Idol wena ufuna ukuthi mhlawumbe u200 bars noma ufuna yiphi uyikhetha mina sengikhethile nawe hamba ukhethayo lapho kodwa ngayikhuluma indaba zabantu kakhulu. Wakhumalo asimukele ku-Perfect TV sibonga ukuthi namhlanje uzosivakashela uhlale nathi. Hayi i-channel enkulu lena okuyiyona engikholelwa kuyo kakhulu mina njengophumlana ngani ngoba iyona enokungimthathi ingibeke ebalazweni. So uma ngabe ngikhiphile umsebenzi ngithokozisa kakhulu ukuthi ngifike kulo muzi. Mfethu ngithokozisa kakhulu. Hey hayi nayo phela album. Yeah. Angifuni lokho siyalena angeke ngisobuye siyibone ezinye lethu ngoba manje i-album ngathi ishisa kakhulu. Hayi kunjalo qhawula ngeke ngibingelele ababukeli bakithi ekhaya. Sanibonani umhlaba wonke ku-Perfect TV obelela uphumlana Khumalo enquthe emadwaleni eRockville. Cha qhawula i-album ikhona. I-album ikhona iyashisa kodwa kuya ngokuthi umuntu ukwazile ukuthenga ikuphi lokho kufaka la endlebeni konja uma ngabe igona ama-earbuds kuya ngokuthi uwathengile yini wakwazi ukuklina kahle wakhona uku-understand ukuthi ukhona nokuzwayo noma kukhona ungakuzwa. Kwesinye isikhathi kuyenzeka omunye ezwe omunye angezwe osho ukuthi kuyashiyana phakathi. Ngenzeka sithi sikhiphile singamabunjwa ingoma ishisa igcwele umhlaba kube khona umfutho omunye ongayithandi. Yabo into iyenzakalayo. Nawe ukuthi wena Mfezi khona omunye ongayizwa. Kodwa mawuzonda isiqu nje semfezi ngeke vele uyizwa. Wena ugcina uyilalela emakhonini phela ngithi ubuzoyizwa ukuthi ayisha yashale. Uzobuba noma ngingabhalana ku-Facebook noma khona okuncane kuzwile kodwa ngeke asasho lutho. Ngeke mfethu uzolokho egadlile. Izinto eyinhle ngeke wonke umuntu encoma yena yedwa. Kukhona umunye oke wangigadla khona ku-Facebook hayi ngamphendula ngendlela ekahle. Wayazi wavele waphendula naye wabonga wathi cha ngiyakubonga ukuzehlisa kwakho uphansi ngendlela exakile bengithi uzongithuka kodwa nje for lokho uthi ungiphendule kanje umculo wakho sengizolalela. Ngisho ngathi ungawina madoda. Ayiphela. Nawu ukuthi phela abanye bayitshena ukuthi mhlawumbe oba nisebalazweni umuntu awusamazi. And futhi uma ikubhedela ukwazi ukuthi indoda hayi uyangibhedela manje. Kanani ngabantu kanti kuliqiniso lokho yabona nje umuntu abantu abakhuluma kabi ku-Facebook mina ngivela ngibashaya ngo-voicemail ngiyithulele kube yiloyo ke ngibona ukuthi cha lo uyafuna ukuthi abone ukuthi ngiyinsizwa. Bese ke ngiyakwazi ukumphendula nami ngoba insizwa bami ngoba sidaleke ngendlela engafani emhlabeni. Kukhona omunye umuntu ongamdelela manje alwe manje. Mhlawumbe kungakhona mina ongangidelela ngakho manje ngingakukhombisa ukuthi ngiyalwa but ngenza izenzo zokukhombisa ukuthi ungicane. Mfethu yabo ukuthi ubuningi ubuhlakani bokunqoba impi uma ngabusubhene nayo. Wafika la ngicathi kulo yanyasa xoxa. Yeah. Siyazi ukuthi uba nemfezi
ube namabunjwa, ingcwenga, njalo njalo. India. Oshuni futhi bahlukene. Ya kuyahlukana. Manje siyabona amabunjwa isidi ephumile. Sulanda no limit. Shuthi ufuna lo shunwa manje lo kuze la bathanda lento yamanje shuthi bekwazi ukulalela. Abafuna lo amabunjwa lawo ukhona futhi. Leyo nto ngiyenziswa ukuthi uma ngabe njengoba nje singomaskandi eqinisweni siyazwana. Sibaningi ukuthi ngoba mhlawumbe abantu abaningi bazokufihla lokho. Umuntu mhlawumbe agcine eseyinkosi yedwa kanti empeleni sidinga ukubambisana njengoba nje umaskandi uphethwe yithi. Usuduma umhlaba wonke sekunesikhathi eside saba khona sikuyo le ndima. Sineqhaza elikhulu ukuthi umaskandi ubenje. Njengamanje angesikwazi ukufihla hip hop, kwaito noma gqumi noma yini but njengamanje umaskandi uyabusa ngokubambana thina sisodwa. Usho ukuthi lokho kwenza ukuthi ngilande abafowethu abafana njengoLimit. Baningi abanye ngisazobalanda noma sebekhona abanye sengiyengabalanda eqaleni ukukhombisa ukuthi ukubambisana. Ukuthi into yethu le abantu bangayibuki njengento yabantu abazephuphuku abathi noma sebesesicongweni sayo bese busy basalo. Yabo njengama sekufanele sibone nje lo mculi ophumelelayo sikwazi ukumeseka siphambili sisonke singama-artist. Lokho kuyokwenza ukuthi umaskandi uhlezi izinga lawo liphezulu singalo sodwa. Mfethu ngibona lesi sikhathi manje ngathi zancipha emtalabheni. Sekucula kakhulu, uzwana kakhulu futhi manje ukuthi niyazwana manje. Noma phela ke singazwani kahle hle. Ngoba ke akuzwana kahle hle. Uma kusempini nomunye nami nje ngoba ngikhiphile ialbum amabunjwa ngiqina ngamabunjwa. Mhlawumbe umunye usengabuka ngelingiso ukuthi kanti umfezi unjani ngoba phela bakhona abanye abafowabo abamhlulayo nabo futhi ngabuya baveza no uma ngabe nami ngisenza wami umsebenzi kufuze ngiqonde ukuthi ngimephi. Ngoba phela kuyafuneka ukuthi ume kodwa ume nabangani bakho futhi owabona ukuthi hayi la siyaphambili. Hayi futhi ngokuthi ngiyempi noma sichomela abantu kodwa nje ukuthi kufanele sime kuleyo nto sisuke sime ngayo. Ngaleso sikhathi. But isimngaminyaka manje ukhona? Emculweni lokaqala ngo-2010. 20 years ukhona. 20 years. Manje 20 years singawenza njani? Uselofletha kanjani phela ngeke phela itekile. Akahleli lutho ukuthi nje elinye ilanga nje noma ngihlelile kodwa ke ngicabanga ukuthi njengamanje ngine plan yokuthi ngenze umcimbi onge i-28 December lapha eNquthu. So ngiyacabanga ukuthi kusenye indlela yokucelebrate indlela esolokhu ngafika ngayo kungenasitha kuze kufike njengamanje lokhu nginganaso futhi isitha emculweni. Ngingakaze ngitholakale ngineyinkinga asiyeka Ntombieyiningi yabo kodwa nje angazi ngibe nesimo sokuthi ngitholakale ngiba umuntu otrenda ngendlela ebhedayo emhlabeni ngisibonakaliso so abantu mabebuka mina abazi ukuthi nginalo iconsi ngoba noma nginala ngikwazi ukuliveza kubelungu bami yabo kodwa nje ngiyafisa ukuthi kulonyaka abantu bakwazi ukuhlana nami nabaculi abaningi bazobe bekhona yibo bonke abantu abangaziyo ngiyacanga ukuthi nawo uzobukhona nkabi yami kanjani ngiyakhumbula naphambilini wawushilo ukuthi ufisa awungakawuqala sasho ukuthi sobe sikhona silimbe nje ushaya ikhwele sabele thina hayi njengamanje nge-28 December lapha eNquthu stadium ususondelele kimi sengisondelene nomasipala wakithi ngawucela wakwazi ukuthi kube khona isandla asifakayo thizeni lapho nalapho ukuncedakala ukuthi umcimbi uye phambili siphakathi nathi amathikithi aseqaleni amathikithi ngizoqala ke ngiwakhiphe ngingaqala ke ngawakhipha ngaba nenkinga ke ukuthi kushuthi abantu engeke ngasebenzisana nabo oshuthi mina ngisuke ngathatha ngokujabulela ukuthi lento iyenzeke ngasebenzisana nabanye abantu mase ngifika ecompanyini base bethi company cha thina sisebenza kanje so kwayiphutha lami ke but singaxolisa kubo lokho
ngikhana ngizowakhipha nje manje amathikithi mhlawumbe ngikhiphe neposter yabantu abazobe bekhona nokuhambela-ke nje iy'ndawo ngenxa abantu ukuthi bafike bazokweseka umcimbi. Ama-activation into kanjalo. Izinto ey'kanjalo phela. Kodwa abaningi bayathembisa. Ayiphela-ke enquthu ngathi abantu basenquthu abaningi bangikhonzile. Ngifana njengomuntu obeka isizwe sabo phambili. Yize bekhona abanye abafowethu nabo bayababeka ngendlela abababeka ngayo kodwa nje imfezi kuyaziwa ukuthi enquthu isalokhu ibambile. Ya noma-ke ngithandwa wonke umhlaba kodwa nje ngicabanga ukuthi endaweni yangakithi yila nami ngifike ngiyishaye khona isifuba ukuthi bayayincoma ngami ngoba advantage khona. Angaze ngize ngitholakala ngenza into ebhedayo ekhaya. So ngiyacabanga ukuthi uma ngabe ngishaya ikhwela wonke umuntu usukela phezulu athi hayi athi siyoseka lo mfana kaKhumalo ohlezi eyithobile ngaso sonke isikhathi. Amaciko kuhamba kanjani? Azobe khona ngempela. Ziyahlangana kakhulu. Ngicabanga khona i-artist elizobe lingekho. Ama-artist amaningi azobe khona. Sekungawukuthi-ke ngithi ngoba ngisho ukuthi angingedwa. Khona nekhampani phakathi okusho ukuthi ikhampani naye iyakwazi ukuthi ithathe isinqumo ukuthi hayi asisebenziseni usibanibani, sisebenziseni usibanibani, sisebenziseni usibanibani. Okunye-ke kuzobe sekuhamba ngoba ngiyalidinga uxhaso lokho kufanele ngikusho. Ngiyazi uma ngabe ngimemezela phakathi kwalo muzi kushe kufike ey'ndlebeni zabakwazi ukuthi bafake isandla mhlawumbe ukuthi umcimbi ube yimpumelelo. Kungenzeka kube umuntu wasenquthu thothi mhlawumbe akusuka wasenquthu wasoLundi waseMnambithe kanjalo ngokuhlukana kwey'godi ngoba ngisho ukuthi umculo lo ngiwenzayo akusuwona wasenquthu kodwa wonke izwe ukuthi nje mina ngatholakala enquthu. Wethu. Ngicathi ngiyezwa lapha emakhaya babukeli bePerfect TV. Mfezi-Mnyama kade plana-ke ifestival shothi sekuyibhomu lesiqhumisile nge-28 waDisemba iyenzeka. Umasipala usondelile yancenca nabanye ufuna ukufaka isandla noma ngandlelani just nje kusupport imfezi. Siyafisa uyibona le festival ingenye ama-festival amakhulu ekumaskandi nasemculweni nje wonke waseSouth Africa. Kodwa nje uma uthi ukhona lapha ekhaya khona ongakwenzela imfezi lapha ukwahlabisa imtuba noma kuphi fonela imfezi uyitshela ukuthi ndoda nakhe nginakho ufake nje unqenqe isikhulise lomcimbi lo. Njalo. Sibuye futhi mfowethu Khumalo. Siyabona ukhipha amaqembu ahlukahlukene wasikhiphela ingcwenga. Isabuye ingcwenga ngonyaka ozoqala. Ingcwenga kahle kahle kwakungasilona iqembu lami. Futhi kwakuyiqembu lika Siginqa lo engishuthe nabo mabunjwa bese kuba umsithi. Mina ngaba nje indlela ukuthi mhlambe nginalo ulwazi lokubaxhumanisa nabantu abangabasiza. Base beyayikhipha-ke i-album kwase kuba sezandleni zabo. Kodwa nje njengabafowethu mina ngibanceda nje ukuthi baye phambili. If ngabatshela nabo futhi ukuthi uma ngabe liyo leli qembu kungasolwa mina. Ngoba nami nginawo amaqembu angimele. So ingcwenga bekungezika Siginqa nomsithi. Mfethu sibale sathi 20 years plus ukhona emculweni. Ubuya ngathi uhlezi urelevant. Hayi uhlezi awuphuphi. Kuba kanjani phela? Wenza kanjani ndoda? Phela 20 years umzima okhona kulomculo lo unengqinamba engaka. Mina ngabukela kubaba la abadala. Njengabo baba Somnandi abantu asebekhulile obaba uShwi obaphuze ekhemisi obabwashela emhlophe. Impilo nje ababeyiphila. Ngathi hayi nami ngiyafisa ukuthi ngathi ngahlezi ngikhona nje emculweni. Yabo ngoba engikwenzayo angikho kwi-race yokulwisana nabanye. Ngihamba nje yami indlela esiceleni. Yabo especially futhi ngiyayithanda indlela ubabashela emhlophe angayo. Ngenxa ukuthi waba nje umuntu izinto uzenze siyibona wathatha umakoti waba nezingane zakhula wayifundisa zikwelinye futhi manje izinga. Yabona indlela impilo yakhona engangihalela ngakhona usho ukuthi nami ngiyafisa noma mhlawumbe izinto zingenzeki ngalendlela engifisa ngayo. Kodwa nje phela nginethemba ngoba ingqwele nazo ziyakhala zithi phuma dladla yini sisu singabi. Okukhombisa ukuthi hayi mase angithi phela abalandeli baqala beyifase
abantu abaningi especially abaculayo abayithanda lezi zinto zokuveza abafazi yabo. So naye umuntu usuke nesinqumo sakhe yabo, but if sekuvuma bona abalandeli noma abantu bonke emhlabeni sekuthiwa hayi right mnikeke lokho okuncane yabo. Manje ke ngiyabona ukuthi ke akuhambi ngendlela yokudala kwami, umdala umuntu okwazi ukudala bese kuyadaleka. Wapha bayasho ukuthi hayi Mfezi. Hayi wena beka lengane yenza kanje. Ngithisa lengane ezibile umqondo. Ngiyibuze ukuthi kaze usulahlekile lo mqondo. Ingqoma lento ngoba phela ingqoma iyazi ukuthi iyabona noma ngaphela sahlangana kuumuntu ke yena yabo ukuthi umuntu ongahlala la, umuntu oyihlala eCape Town yabo wayifundela ngenxa yokuzama impilo kenaye yabona ukuthi wayekhaliphile. Akwagcina kwenzeka kodwa ke phela yabo sofika isikhathi so ngiyayithobisa amanxeba ingqwele lapha emakhaya ngithi cha bafowethu hayi akungabi ngokuthi ukudala kudala mina kuba umdali owazi ukudala bese ke siyalamukela ibunjwe elincane lizofika ibunjwe ngoba cha angicabanga ukuthi ngabe umuntu wesifazana hayi ngifuna ibunjwe Ovela kukabuka ibunjakazi. Yabona ibunjakazi lisazohamba ke yabona ngisawuvusa yabona kodwa ke siyokwamukela lokho umdala ngasipha khona. Mfethu ubusubalulekile into ebalulekile bengingafuni ukukhuluma ngakho kodwa ubishiwe wena. Ngiyazi awuyena umuntu ojala ukushanda ngento ebhedayo. Kodwa manje ukwatrend uze nawe waphumela obala ngendaba yaNtombieyiningi ukuthi le ndaba ngathi sikugqilazile wena kanganje ngoba abantu babe interpreta ngayo wena uzenzela nje ngokuthi igama leMfezi libe relevant. Yazi ke isiqalo salento ngizoyiqala nje phansi futhi ngiyafisa ukuthi ngelinye lamalanga noNtombieyiningi naye afika azoyikhulumela. Impela ngithi asiyikhulume namhlanje mhlawumbe kuzokwazi ukuphela kubo bonke abantu abayizingqwele yabo ngoba ngiqeda ukukhuluma ngomama nje. Ingenxa ukuthi lo muntu unabakube ekhaya abangosiba ngizothi osibali bami unobaba lo muntu unomama. Uma ngabe belokhu befona bembuza ukuthi sasilokhu manje sibona izinto ezikanje kanti kwenzakalani ngesoka lakho yabona nami kuyangiphazamisa and abantu ngisabathe ngiyayisho lento ukuthi akusiyona lento abacabanga ukuthi iyona. So namhlanje ngiyafisa impela ukuthi ngiyiqede lento ukuthi mina noNtombieyiningi lokho esasikwenza kwakuwumqondo lokusebenza. Sasikhipha ingoma naye kwakuba yimina uProud bese kuba uNtombieyiningi. So ngenxa yokuthi uProud wayengekho kwayisemakhaya sathatha isinqumo sokuthi naye ashoot samtshela naye ngovele ingoma kwakungeka Ntombieyiningi kahle hle. Yashintsha ke ingoma kwathiwa ngenxa yokusebenzisa umqondo wengoma kwathiwa hayi ingoma ngaye yakho Mfezi ayikho inkinga. Ngathi mina akunankinga ngayithatha ngayisebenzisa ke ingoma kwayeyami kodwa ukushutha nani kwakuyiplan lakhe futhi yena noSipho. Yena umngami lengizwana naye ukuthi hayi ngashutha kanje ayikho inkinga because mina ngamtshela ukuthi yazi ngoshutha noNtombieyiningi yabo senza ingoma so sezenjani indaba yolokho wena ubona kanjani yabo hayi ukuthi lapho ngithathelwa uyinqomo noma kanjani kodwa into nekanje mhlawumbe uma ngabe naye sekangibona sengishuthe nenye intombi nje ngaphandle ukuthi ngimazise abantu naye sebemazi sengakubi kuye ngamazisa ke into kanjalo wathi hawu hey ngayiplan elihle futhi lelo akwangaba yasemqondweni ke kithi ukuthi ingajika kuthiwa yimi ke sengiyileyo nto lapho nginezingane mina nginazi nginabantwana abaningi nabo futhi ngiyacanga ukuthi abakujabulile ukuzwa ukuthi ubaba isitabane hayi mina futhi ngeke ngize ngistabane kodwa ke ukuthi ngoba ke sengithathile yabo usekhona umama esengiqondene naye kodwa nje ukuba bengingathathanga ngishuthe neNtombieyiningi bese abantu besho kanjalo bengizoke ngwacela amantombazana ngithi akeyeza azoza ukuthi ngeke ayithole into ecijile eze nje azongibona ukuthi ngempela ngabe kuyiqiniso lento le manje ngenxa kesimo sokuthi ayivele ngiqondile kodwa nje hayi bezoyithola bekuzobanika wakhombisa ukuthi hayi indoda impela nje futhi uyabona hayi nginsizwa ephelele futhi hayi ekhaya ke nquthu bayazi ngeke beze bephazamiseke nabantu nje ngiphela nabo kakhulu namajitha nje kakhulu ngoba kubuye kuyiqoshe igama lento leyo ukuthi thu isitabane yabona noma ngiphela nomnyovu kanje
sihlalele abantu abaningi bayobuza yena unyova usethinta wena abantu manje sebeyahlwamuka kimi kanti mina ngomjita ngiphila namajita isikhathi esiningi vele kukanjalo ngeke ungithole ngiphila namajita owabona na ukuthi aseceleni ngiphila namajita aqondile nawo wabona ukuthi amajita aqondile phela khona ube umjita kodwa ubonakala ukuthi kodwa le mjita akaqondakala mina abantu engiphila nabo amajita onke yeah. Manje yena kufika kanjani ngowaseza kubona ukuthi naphuma langeni ya trend lo ndaba okay wayithulela nje wavela wakuphusha ingoma cha sikubonile kulonyaka wabuyela ugeza le ndaba lena ukuthi hayi ayikho le nto lena ngoba nje uchaza futhi uNtombieyiningi yena ngiyafisa naye afika zokuchaza mhlawumbe naye ayageza nje ukuthi hayi into engayakho leyo yabo ngoba phela vele abantu laba fana njengoNtombieyiningi baya abana nkinga nokuthi hawu wena darling izinto ezinjalo hawu kunjani wena sithando yabo ulimi labo impela yabo mina ngaze ngihlale noNtombieyiningi mhlawumbe kuphila i-hour ayangikhumbuli sihlala nje kuthiwa sihleli kuphila i-hour mhlawumbe ke kungawo ukuthi mhlawumbe umunye ulapha nomunye ungapha kodwa asikaze sihlala kuthiwa sihleli sisonke kuthiwa singamajita kanjalo asikaze sibe nalutho kwaba nje umuntu esahlangana naye sahlanganisa umunye umfana omsuthu u-DR waye owakuyena wayirecorda naye bezoshaya ingoma kahle kahle sase nami ngicula ke kuleyo ngoma leso sikhathi ngoba kwakungaNtombieyiningi vele ingoma ngase ngicula kwakuthi mhlawumbe indlela engisho ngayo engibeke ngayo istory sami nami ama-punchline nami bengiwashanga khona kube kukhulu ngikushilo kwawukuthi kuyangivuma ukuthi ingoma ibuye ngakimi shuthi ngayiqhwaga ingoma ya ngayiqhwaga yabuya ngakimi asiphinde sibonge phela iwena njalo wasifakela uthatha umaskandi ufaka kulama amanye amajani kuyi-hip hop i-hip hop nabafowethu abaningi engakwazi ukubadonsa ngibafake kumaskandi shuthi lento yahlangana yona yabo kwakunabafowethu engangisebenzisana nabo ngokusebenza nje umsebenzi straight lo ukuthi siyacula nanokuzwana ke ngenxa yegazi yabo awuke sahlangana uma ngabe ngihamba ngiyoperforma ngihambe nabo uma ngabe mhlambe nabo behamba beyoperforma ngihambe nabo yabo so kodwa ke emabhincini mhlambe yimini umuntu oyaziwa kakhulu ukuze ngikwazi ukuhlanganisa le industry kungithathe kanzima kakhulu ukuthi leyo nto yenzeke kwakhona abantu babengafunwa abanye babo bethukwa ngihamba nabo kuma meeting ami bebathuka benza yonke into yabo abantu mangabe bengakufuni mina ngiyibona yonke leyo nto ukuthi okay vele ngoba umaskandi vele uyifuna into ebhedayo impela nisho ungenza okuhle ulwe neCovid uyishaya uyiqede siphume endlini sikhululeke kodwa mawusivotisa umbhedo wakho abantu bayakubalekela qiniso le ngiyaxolisa ukuthi kube kanjalo kodwa isibonakaliso esenzeka emhlabeni kwasakazeka abanye abantu abaningi phansi yabo so nami ke ukuhlanganisa le ama-genre la ukuthi umaskandi nje awuzwani ne-hip hop futhi ababaningi labo bantu labo abenze izinto ezikanjalo mhlawumbe abantu engaphila nabo mhlawumbe kwasekwendlulela-ke mhlawumbe ngihlenge ngomnqobe yazo yabo sekuyabonakala beyishaya usha nobani umjolisi benza into enhle futhi kakhulu and ngiyohlezi leyo nto leyo ngiyiseka abaningi nje abacula sebeyenzayo kodwa akusho ukuthi iyafika nami ngoba liba buhlungu lelo gama kwabanye kanti lona yizwi nje sisuke silikhipha akuliwa ukuthi nje kodwa eqinisweni lento yafika noMfezi ukuze ikwazi ukuqala kodwa nje uma ngabe sengingakusho manje ke kube kwabanye abantu ngiyabona bakuthanda lokho kwangempela and angifisi nami lokho ngiphikelela ngikusho phambi kwabantu ukuthi hayi usibani nembona ngoba nje wenziwa yimi mina ngikade wami umsebenzi naye usegade wakho umsebenzi naye uyibrand ngokwakhe mhlawumbe lingamthatha lemthunazi igama lokuthi awumfezi ukwenze kanje hayi akusikho nalokho nje futhi ngiyafisa ukuthi ngiqede kubantu ukuthi kungabe ngazuthi mhlawumbe usibani ku hip hop
ufike ngomfezi akekho umuntu ofike ngomfezi sahlangana ngomculo senze into zethu zahlangana zase mhlawumbe zibonakala ngathi ukuthi ziyakwazi ukusebenza. Yes. Yeah. Avoid ukukhuluma. Ngoba wonke umuntu ofikile nje asithi bonke ke bayenzile lento. Wase yabona umzukulu uNkosi yamagcokama oduma kahle bonke sebakwazi ukungena kule genre ngathina saqala ukubona mina ngithi mina angifuna ukufaka enkingeni. Mina aqala ukuyibonela imfezi omabone ngisha usenzani manje umfezi? Yeah. Uzothi ingoma DR imfezi. Sasa ishado DR kwakungalalwa ngaleso sikhathi bakhona abanje umuntu owangifaka kakhulu kulento khona omunye umfowethu uthi uCrazy uyena ke sasenza naye nomlungisi bathi babethu MK ku skim bese kuba omunye usisi kwakuthiwa umbali umbali zakho kodwa ku rhythm sithi wayobaba nje ngiyamlibala ukuthi wayobani usindi bani ukuthi naye isindala sahlangana nje ngale nto leyo sino producer wethu DR hayi sakwenza lokho sihamba nje sihamba leyo ndlela sasihlangana noDubai endleleni sisihamba le ndlela sasihlangana futhi nobani noBig Zulu saqhubeka nje salokhu siyenza lento siyenza kwafika egcineni ukuthi omunye nomuntu useyayimela indlela yakhe hayi kwaba right ke uma nje into yethu isaqhubeka isebenza kuba khona abaphumelelisayo number 1 ngoba nami la ngikhona akukho la ngizothi ngicike khona ngomuntu yabo ngisamile nje njengomfezi futhi nabo basebeyimela ngamaguma amanabo omhlaba kwaba mnandi zaduma futhi into zabo kwaba intozo ngemileyo enkulu. But mawubuka njengoba usho ukuthi 2012 ungena kumaskandi kuze kube manje likuphi izinga lamaskandi? Yazi lento siyenze ngothando ngokuyijabulela nje sakudlala nathi sifisa ukufana nomgqumeni ngoba mina ke cha ngimthanda kakhulu umgqumeni nogcwensa. Yes. Nabafowethu labo nje encane nomphondi ubana babe baningi ngoba bushwiyo ngoba busomnandi ngoba bengibala. Nabanye ke nje ubani konje abanye ababe khona ngalezo khathi noma ngingasabakhumbula bonke kodwa nje kwaku umculo ngaleso sikhathi ngangifika ngucula ngoba nganguthanda ngangazi ukuthi mhlawumbe egcineni kwakhona kuyoba khona umculi ohlukanisa umaskandi kuthiwa okamaskandi. Lokho kwangenza esikhundleni sokuthi ngishaya ingoma kwangenza ukuthi ngibe kuyilevel engikuyo njengamanje ukuthi la ngikhona angihli angenyuki. Yabo noma ke ukuthi uma ngabe sekukhona abahlukanisa unyaka abanye abantu sebekuthatha njengokuba istress lokho ukuthi mhlawumbe omunye usefuna ukuthi kube yimina nomunye usefisa ukuthi kube yena hayi kanti ukuhlanganisa unyaka nje angiboni mina ukuthi kunani. Yes. Angiboni kunginikani ngoba akusatholwa lutho ayisekho nento eyenzakalayo so akunankinga noma ngahlukanisa uba noma ungeke wahlukanisa uba kodwa nje angicabanga ukuthi leyo nto ingasidumisa amakhanda somaskandi singagcina sesinomona kanti okubalekile ukuthi sibambane njengoba nje umaskandi kanje haya uhlezi unje ingakho ngathi ngiyakujabulela kakhulu ukuthi ngibe kulesikhathi samanje la umaskandi ophethe khona nami ngingomunye wabantu abawumaskandi. Mfethu nayi CD yamabunjwa wena wazi isitolo kuhamba kanjani uma digitals wabonayo lapha emalini nezandla ukuthi kwenzakalani hayi yabona ngakhipha isiqeshana nje sincane kuneqhwa kwavele kwaduma nje umhlaba kwavele kwacaca ukuthi hayi amabunja and engijabulelayo engifisayo futhi ukuthi abantu bakwazi ukurecognize ngami kakhulu ukuthi ngiyakhona ukubezwa ngiyafisa nabo ukuthi balenze iqiniso kimi ngoba bathi ngibuyele estudio lezi engangizenza ngishaya ingoma ngibuyisele lolushuni ngiyabeza abantu futhi ke nabo baneqiniso ngoba ngendlela okwenzakala ngayo iziyakhuphuka inamba hayi kakhulu ngibona izikhuphuka bathi bonke abantu bathi hayi nawo kamabunjwe siwazi yabo ngoba vele ivoice yami mina ngicanga ukuthi engiyoze ngibeyo yikhehla ngeke iziphele sekuyoba umuntu ongangiphazamisa acula ushuni wami kodwa nje yabona nje ngisaphila hayi inkabe yami hayi ngisazodla futhi ngisazobhukhwa ngoba abaphathi bemicimbi
bayangithanda. Hayi kakhulu. Yeah, bayazi ukuthi angaze ngibahluphe ngalutho ngisho kufika izimo zokuthi kwabona sebeneyinkinga zezimali ukuthi mhlawumbe babhadale. Ngiyakhona ukubalinda nje umuntu anginike usuku ndoda ngizokhokhela ngosuku olukuthi ngiyakwazi ukuma kuleyo nto leyo. Ngiyakwazi futhi ukumbuza ukuthi hayi kwenzakalani ngane ngikhule ngeqiniso. Into engayidinga manga uma ngabe sikuthi sothembisana into sisebenza ngani ngoba ngiyazi mina mawuthi khona Imfezi. Imfezi igama lakhulu kakhulu. Akekho umuntu ongeke athi ngeke azaye kulowo mcimbi ngenxa ukuthi khona Imfezi. Yebo mfethu. Makuthiwa khona Imfezi abantu bagcwala bethi ngqi bese kuba khona ke nabanye abafowethu abaningi abenza umaskandi. Kodwa nje ngisho noma kungathiwa yini khona mina ngibhukwa kuyo yonke into. Hayi angishuza ukuthi kwenze njani. Makuthiwa nje na umnotho uyangena ngiyakwazi ukuhamba ngiyosebenza but fanele ngibheke lo msebenzi ukuthi uyisimo esikanjani. Yeah. Bese ngihamba ngifike ngishaya ingoma ngibuye ngihlale phansi. Sengaphinde ibuye mhlawumbe iqembu mhlawumbe angazi ondaba sekwabangampela basengabuye niphinde nisebenze umzala. Umfowethu Ngiyabona niyasebenzisana kule khona kwemanye nifeaturishana. Mina ngiyayithanda izinto eziyi surprise. Ngalesa sikhathi ngangidlala igame. Le ngangidlala Ntombieyiningi. Kwakunamadoda ayo3 Ali kube umjijelwa kube umthandeni. So ngangidlala igame ngaleso sikhathi hayi ukuthi mhlawumbe into kwakuyiqembu ngangidlala nje igame nje ukuthi ngoba sekukhona abantu abawu3 abakhipha ialbum bawu3 lokho sasekugcineni ngobani sasekugcine ngoWashela Imhlophe noMfezi-Mnyama Phosokemisi. So bangibuyisela le yanto le kwakukhona abantu okuthiwa ogezo. Yes. Kwaba khona yini ogezo bangampela. So emqondo nami kwashesha kwaclicka fast ukuthi okay lento le iyakwazi ukusebenza athi ngijoyine not ukuthi ngangidlulisana nomjijelwa no Ali mhlawumbe nomthandeni cha. Kwakuyigame nje emnandi yokuthi nje sisenze into emnandi abantu namanje basayidinga leyo nto but manje angiyidingi uma isi obvious. Awufuni ukukhemeka. Angifuni ukukhemeka nje ukuthi ngime kuphi. Yabo ingakho ungibone kulogudi ngeke ngaqhamana namathola amnyama ngashutha nezingane zami. Izingane zami lezi straight eziphuma kumina. So ukuhlanganisa ukuthi izinto ezizakala nje ngoba bengisho ukuthi mina ngilandele kakhulu kubaba ulokungana uWashela Imhlophe. Naye wakhipha amaponi yayibo izinto enjalo. So ngizama ukuthi lezi zinto ngizenze ngisaphila. Ezinye zibe ama surprise to how hey siyakubona lokho kwafana noMfezi ngathi kusamfezana no. Yabo ngithanda izinto ezi surprise. Osho ukuthi kodwa ke uma iqembu lidingwa abalandeli balo. Yes. Ngizokwazi ukulikhipha kodwa nje ngoba alina challenge. Lingenzeka libuye lidiceleleke phansi. So angidingi into kanjalo. Ngifisa into abantu abazohlezi behleka mina ngithanda ukuhleka. Ngithanda uyabona umdlalo. Izona zinto engiyithandayo into ehlekisayo ngiyithanda kakhulu ukuthi abantu bahlezi bejabule. Hayi ukuzokuthiwa uMfezi nawo kwasesiphoxa. Ngaphatheka kabi nje ngalokho kaNtombieyiningi kodwa ngoba ngichazile mhlawumbe omunye so understanda ngaphandle kwesilima phela incwabe isilimo uthi unamanga. Yabona ushintshe lo ukuthi uzalwe izilimo. Yabo ngeke umshintshe lo muntu uyohleze ekhuluma umbhedo ngasonke isikhathi kodwa ke angiqondile ukukhuluma amagama njalo kodwa nje isilimo. Yes. Kodwa nje angeke ngize ngaba yilolo hlobo olunjalo kodwa ke ondaba zekwayo sekungawu ukuthi mhlawumbe kumeke kanjani ngoba uzana efana kana inkinga nami futhi akunankinga nabantu futhi bayabadinga ondaba zekwayo ngisekhona ukubenza. But angiyidingi into engeke izize ngisebenzele. Ngidinga into ezothi mayifika iye phambili. Mina ngumuntu ukuthi noma kuthiwa ngihlulekile kulonyaka hayi angangilahla ithawula. Isondo liyajikajika ngithi namhlanje lingaka umunye liphathwa umunye ibhola. Kusasa nami ngaliphatha. Kusasa ngaphathwa umunye wabafowethu. Manje lisajika nje la komaskandi.
singathathi ibhola lisilise elima hayi alihlale la hayi right la kithi na masibashanje ngomqondo laba izizwe amagumbamane lawo amagumbamane omhlaba sibasha ngomqondo bengasiboni sisebenza kanjani bese kodwa sibashaya akunankinga lokho kuhamba kuyivelele nje ukuthi umaskandi bachithile makwazi ukuba netemu lo muntu ocula umaskandi thatha lento le isho umshavu lapho begcwala umhlaba wonke uyabona ukuthi ibhola lingaphi lapho lingakithi ibhola libanjwe yithini so sibaphethe nje kahle ngohlelo ingakho mina bengisho ukuthi mina ngithola nawo wonke umuntu akekho umuntu ongeke ngithole naye ngenxa ukuthi impilo asiyazi ukuthi ngapha ngifisa ukuthi bangabe ngiphila nawo namhlanje bese ngikugcoba namhlanje bese ngithi ayise ngiyobona vele ukhona usibanibani kufana ne umuntu owumlandeli azi ukuthi hayi Mfezi phila nawo wonke umuntu ngasuka ezintweni zokukhuluma ngahlangana nomthandeni ngahlangana nokhuzane kwaba nezinto zokuthi manje mina sengisupporta abantu bakamthandeni noma sengisupporta abantu bakhuzana yebo into kanjalo kwangiphatha kakhulu lokho ngoba ngangeke empini mina ngangishayela ingoma nje namanje ngoba ngisashaya ingoma ngiyafisa futhi ukuthi ngingangeni noma bethu omunye wenzeni sekungakuba mhlawumbe omunye mayishaya ingoma enkulu abantu babona Imfezi Imfezi yona yangaphosta iniphethe umona ngayikhipha mina ezintweni eziphathelene nezinto ezongikhulumisa hayi ukuthi khona ngomzondayo phakathi kwabo ngigrand ngoba ngiyazi yami ingoma ngiyasazi sime ngiphila ngaso indlela nje impilo yami engiphila ngayo ngiyazi angifisi ukuthi ithikamezeke ibe semsindweni hayi angithandi leyo manje ayigcina nini leyo mabutho akafika phela asivakashela loyo yazi loyo kufana ngikuvezele umfowethu loyo umfowethu impela noma ke naye abuya hlomekuseke yabo umfowethu loyo esamthola okay ngathi nje ngalesa sikhathi akudala uma ngabe saqala sasayina ama artist emabunjwa record kwa umuntu engamuzwe ecula ngamthatha ngamsebenzisa ukuthi akeze ecompany weza kwafike ecompany kodwa ke ukuthi into eziningi umabutho ziyahlekisa yabo ngathi ngalelanga nginaye kushuthi simtshela ukuthi hayi Mfethu wamukelekile kuleli khaya singakwazi ukusebenza nawe into esicela yona sicela ukuthi ongabe nginolungisana thwala lapho nobaba uShenge hayi efike lapha eoffice lise lapha neEGP hayi sometimes namhlanje siyakwamukela ka Mfethu uzwile umsebenzi wakho singakwazi ukusebenzisana njengamanje hamba uye studio uyobhukha usuku ukuthi uzongena nini uthanda sephi studio kwenzakalani washo ukuthi hayi ngithanda uyani kanje hayi wahamba waya kwaYani ngalelo langa lelo hayi umuntu silinda impendulo uthi abuye wazowabuya hey kwaqa 2 weeks hawu mabutho kanti kwenzakaleni uhambe kanjani yini kwenzakaleni so nje ngezwe ingxoxo zakhe eziningi ayekhuluma la ekhaya yabo kwa ukuthi ke angifisi ukuthi ngikhulume ngento embi ngaye mina yabo ngoba umfowethu loyana angazi ukuthi waxataniswa yini nami ngoba ngambona nje eserecorda kwabanye yabo kwasho ukuthi ke hayi akunankinga futhi nalokho yabo into yena ayichaze ngamuzwe ichaza ngizoke ngithi uyiphendula kancane ngoba umfowethu loya into yena ayichaza ukungaboni kwami naye ngasolinye ngokweqiniso nje kufanele ngilisho kwaba ukuthi mina ngangibhukhwe kwimpucuzeko yabo so ukubhukwa kwami kwimpucuzeko ngangiyokwenza ulive njengabafowethu esinabo ecompanyini nganginelungelo lokumcela ukuthi mfowethu ngisacela uyongisiza uyongibhekisa lapha yabo kwa ukuthi ke umfowethu yena mhlambe akakuboni kwindlela eright ukuthi ayongibhekisa kwimpucuzeko engenazo impahla kwaphoqa ke manje ukuthi kushuthi kufana mina ngimthengele impahla before mina ngazi ukuthi uma ngabe uhamba uye emsebenzini uqala uyosebenza bese uyabuya hola
awukwazi ukuhola ungakasebenzi. So sashawa yilokho. Yeah. Akangaya kuyosebenza kwaba nenkinga nenjalo. Hayi ngagcina ke mina ke njengoba yesho nje ukuthi ngathi mina ngisitha sakhe. Angizange ngibe kanjalo mhlawumbe ngendlela enesekusho ngayo phambi kwabantu ukuthi ngihleli nesitha sami ngizange ngisho kanjalo. Manje mina mangabe ngifike ngathi yibafu kuhamba kanjani ngathi hawo mabutho akusiyo into ngabethemba bangafana nesitha sakho yabo futhi ngabe ngiyihlekela kushuthi yena kwamphatha kabi yabo kanti mina vele ngakusho ngokuthi awukwazi ukuthi sifike siphethrize namhlanje ngolosithathu siphethrize ngolosini siphethrize ngolosibili siphethrize ngolosibili ngolosithathu ngolosini wena vele love angisenayo phela manje option ukuthi ngizothatha uba ngoluhlanu sihamba fanele siyulalela le eThekwini senze yonke into eThekwini usungimbulele njengomfowethu lapha kanti fanele usho nje kuseyele ukuthi bafa ngikwazi ukutholakala ngenxa ka 1 2 1 2 1 2 manje sengizwa ngabathile sebeyasho ukuthi umfowethu wayengenazi impahla kodwa yena akutshela akasangitsheli yena ukuthi bafo yazi nginenkinga kanje kanti yena wafana ngichazele nje ngikwazi ukubona ukuthi singayimishla kanjani ngoba kwakuba kuningi mina kimi ebefika uba futhi yena bengeka sachaza mhlawumbe athi ndoda ungikhulumela noBabuthwala anginamali yabo ngikhulumela amniki uBabuthwala imali ukuthi nje aphile yabo kodwa ke uma sekuvela mhlawumbe sekuvela kuye sekuvela kabi kodwa nje angizange ngeze mhlawumbe angimzondi umfowethu loya noma inini mangabe siqhamuka futhi ethi Mfezi ndoda la esaphambi kwakhona silungise yabo ukuthi nami ngiyathanda ukuthi ngichaze le yanto naye echaze ngenxa ukuthi ngiyafisa ukumlungisa ngoba uyalazi iqiniso kahle ngangeke ngize ngisixatsaniso ukuthi kufanele ngiyosebenza ngenxa ukuthi nakanampahla hayi kwakungafanele lokho kusixabanisa nanokuthi ke futhi sise company neyodwa wena bese uthi ngolosini vele ungezi kwirezala ungilimaze ubani sekufanele ngimthathe manje noma uthiwa ngaba nephutha kodwa ufana ngitshele ke mina ngoba mina mangabe sengizombona futhi esebuya eza kuleli office elikhandwe ngomqondo wami ukuthi libe khona ngimthole sekhona sezofuna yena something kulo angisho ukuthi kwangiphatha kabi kodwa kwangimangaza ukuthi hawu lo muntu manje kanjani ongakwazi mina ukunginceda kuyimini engathi akangene la igama lethi amabunjwa records angisho ukuthi ngiyakusebenzisa lokho ngoba umuntu vele wayevele esiphethe kwakuBabuthwala kusetshenziswa igama elithi amabunjwa records ilona gama lele esasilisebenzisa kodwa nje abaculi akekho umculi owayengena ngingenayo isimi ukuthi akangene akekho iqiniso ukuthi wena wathi akokhethwa between uthi uyahlala noma uhamba wena lokho kwempela ngangiqala ukuzwa ngalesa sikhathi kuthiwa usho kuyo lo meeting le yade uyishungene cha impela ngakuzwa nami ekusho cha ngangiqala impela ukuzwa lokho ngaye mina ngoba ngitshela nje ukuthi angazi ukuthi wahamba kanjani ngamona serecorda kwenye indawo amuza sekhuluma ukuthi nezingoma eziningi ngabe ngizenzela uye hayi kwakuthi angikumangali ke lokho ngoba mina ngisho nabafowethu ekhaya banokuhamba besho ukuthi hayi ingoma sibhalelwa ngibhalelwa yibo anginankinga nalezo zinto ezinjalo kodwa nje mina ngikwaziyo ukuthi kuyovela ngelindawo ukuthi mina ayekho umuntu okwanginceda yabo ukuthi angenza ukuthi nokuthi kuukuthi mangabe sesistudio noma senzile khona umuntu ngiyamnika umuntu ilungelo lokuthi mfethu lana ngiyadideka mhlawumbe ngingathini but ngisuke ngikhandile ingoma siphelele ukuthi nje sekukubonisana ngoba suke sebaningi uyabo kumanye ama-artists it's like wena ukuBabuthwala uyasho angikhumbula ungitshela kuqala ukuthi uBabuthwala ngakhonza nakudala wathanda umsebenzi wathwala it's like wena uyi-gatekeeper awufuni besondele abanye kodwa manje bangena ngami futhi nayo inkinga bona bonke hayi ukuthi mhlawumbe khona oyedwa ngoba ngisho ukuthi akekho umuntu owangena lapha ngaphandle ukuthi mina ngitshela angifuni ukuthi ngikusho lokhu ngazi ukuthi bengenalutho ayikho futhi sengawo umuntu ebekhuluma lapho uyedwa Babuthwala uye umuntu
ebefika afika yabona nje mina umuntu wafika wangichazela ngomcebo wathi kunomfana la engimthandayo so uma ngabe ubabthwala ethi yena mina lo muntu ngiyamthanda anginayisemi yeah kodwa mina kufanele ngithini ngoba ubabthwala uyamthanda nami ngomunye bemthanda kufanele mina ngamukele lokho kusho ubaba ngoba ekugcineni mina vele noma ngathi hayi angangeni lo muntu ekugcineni ubaba ozokhipha imali ukuthi yenzeke leyo nto leyo so njengabo umuntu ofana nomcebo wayengitshela ubaba ukuthi umfana ngimthandayo lana kuthi umcebo kanje ngifuna ukumbuka athi mangibuka nami umcebo afike ngamthanda ngathi ayi baba uright ke futhi lo muntu lo kodwa noma batho waye wrong kimi bangenze kuveze kubabthwala ukuthi ayi lo muntu lo wrong ngoba uyo wayezozenzela ngani ngomnotho wakhe bese kuba usinamuva yes so abantu mhlawumbe engakwazi ukuthi kube yimini engibafakayo ngqonqonqo ukhwele ebhasini kube uyena umabutho kube amatshitshi okwakuyimini impela engangibacelela ukuthi cha baba ngisacela ukuthi ubafake laba abantu laba ngendlela abenza ngayo ushunu wabo ufana nowami akukho labazoba ngengilimaze ke ndawo ngekube indawo naye ubaba sithatha bakhe abasesayidini ukuthi hayi nami athi ngiyithathele abanye ngithanda ukubasiza nami yabo yize ke phela abantu baningi yabo ababefika ngalezo khathi bezofuna umsebenzi kodwa egcina kwakhona kwa isinqumo sasiphuma nobabthwala kodwa mina nganginayo isiki yokuthi ngithi ngimgoqe yabona ukuthi azayibona lento lekishoyo kodwa ngingevele ngimina ngibe namandla kodwa ngoba ngazi ukuthi yena uzoba namandla abasiza ngiyawuzwa phana uyasho ukuthi ayithinta einkambeni zafaro lena ayidala lapha nomuthi akasenzi njalo mayiphuzile hayi nebengashayi njalo kodwa nje ibishaya imambanga nebengashayi njalo kodwa nje beshaya yena beshaya ngoba ke kunzima ukuthi umuntu uthi usebenza naye uthola ukuthi ushaye isikhathi sepromotion ipromotion ila eJip uhlala eSoweto fika ebusuku ntambama kodwa uwazeli ukuphuza utshwala kodwa ugcina isikhathi sokuthi akhave ipromotion yebo lonto le kodwa ke mina njengomphathi wakhe vele nganginelungelo lokuthi ngimshaye ngalesa sikhathi hayi manje ukuthi indoda awulungise la 1 2 1 2 1 2 uma utho besike sihlale naye azongivakashela bengihlala eGandhi Square ne flat lapho kuthiwa yiRicky's Place bengihlala lapho ke afika azongivakashela sihlale utho sengirecordile vele nazi insimbi sicule awufake futhi naye umbono kodwa uma ngabe sethi yena webengikhandele ingoma hayi unephutha akakazi ngisho kakodwa naye uyalazi iqiniso ngelinye ilanga ngoba mina nginankinga naye ngisobuya sizela cha ngomlanda no2 sikhulume nje so2 ngimtshela cha unamanga mfethu awukazi umbhalele ingoma ubunginceda kulokhu engikwenzayo njengoba nami mina yena wasaba ukucula ngizomnceda ekwayami ngacela kwathiwa ngihambe esaba ukuthi acule phambi kwami bathi umfowethu kanti lensizwe injani kwasha umculo othesha uthi ngaleso sikhathi asesiphila nje sincedana mina ngize ngokuzomnceda njengoba ngihlale ngiya kuZanefa noSinamuva bengifika futhi kuyena nokhwele ebhasini ngangifika kuyena umuntu nje yabona nje lokho nje ukuthi sikhona ngoba sisekhaya lilodwa hawa mina ngezulungisana ngicela ukuthi mfethu hayi ngampela ngahamba ngasho ngathi yabona ayikho le egcineni ajiya futhi athi kunengoma la kufanele sizoyishaya futhi sobabili kanjani sizoyishaya futhi ngingabe nankinga phela ngathi mina ngabona ukuthi okay uyasindeka ngak understand lokho kodwa ayasindeka inkabi yami ngiyasengireza le nto esayikhuma phambili ngibuyeza yona washo ukuthi ay ngathi nisamile ukuthatha abaculi kumabunjwa kwamanje wamanje izinto ezinomthelela lezo ukuthi abantu mase bephuma because sisikhuma nje vele ireality ama companies awasayenza imali kahle uthothi abanye bazophuma ngalendlela uthothi umuntu asabonga
Ngiyabonga mfethu. Ngicela ukuthi manje ngosebenza mhlawumbe nomnyovu unenkampani ngosebenza noZanefa. Ngicela ukuphuma akusaphumi kube kuhle manje. Inkinga yiyo ke le yenziwa abantu and leyo nto leyo kufanele bayiyeke ngani ngoba isuka izobeka kabi umunye umuntu. Uma ukuphumelela kwakho kufanele uhlele ukuthandazela ukuthi awungaphumeleli ngomunye umuntu. Ziphumelelele nje. Ungathi uma ngabe awusekho kuyikhampani yeMfezi'Mnyama usukwenye ikhampani usuzondlulisa zonke indaba ukuthi akumabunjwa bekwenziwa 1 2 1 2 1 2 1 2 1 3 1 3 1 3 yabo and bese kuba buhlungu ke kimi wena usukhulume ngami wathi hayi Imfezi'Mnyama mina yiyo nje ibinkinga ufike nalapha phambili ufike uyithole futhi inkinga zakhona ngabe kunakhona kuseMfezi'Mnyama uwo nenkinga fanele ulungise inkinga wena bese into zakho ziba right akwazi ukuthi ungafika kumabunjwa uyaxoshwa uya noma uyihambela ngithi kukhona into ekuphethe kabi uye kwenye futhi ufike uxoshwa kushuthi ikuphi la khona kube kuhlala akalungise kuye yes emva lokho kuzoba grand mfethu usebenze ne-legend elinye lama-legend awunjani ukusebenza naleyo nsizwa ukhwele ebhasini ayinsizwa ke leyo ngoba sike sabheka naye kuyi-album yakho uMabutho sasibheka so-2 no right liyamjitha lo mina angisho mhlawumbe kanjani ngoba kuthi kana kodwa nje hayisasebenzisana kamnandi umuntu loya noma ehleke uhlekela phezulu ahleke nje kuqhaqaqa ukuthi uyahleka noma ekhuluma futhi umuntu izobe khulekile yeah ayisasebenza kamnandi naye masenze nge-album kaMabutho kwaba yikho lo kwakuthi ke kushuthi uMabutho wayethanda ukuthi azenzele yonke into yabona ngaleza card kwakuseyizi icard zomngqumeni ushuthi wayengayiboni into ezomsebenzela wayethi mhlawumbe ngendlela ayibona ngayo wayibona wrong ukuthi hayi ngawu sengiyabhekelwa ngikwazi ukuyibhekela kanti ezinye ize-strategy kufanele uyithathe ukuthi zizokwenzela wena imali ngoba phela thina singene kakhulu emsebenzini wakho uwe wena nje uma ukuthi kuhamba nje siyabonisana thina si-office ukuthi asenzeni into kanje uma ngabe izokusebenzela wena kufanele uyithathe uma ngabe uyibona ukuthi ayikusebenzeli ungayivumi nje singazisiqalisa istudio kanti awuyithandi ngeke aba yinhleke lo sithi simoshakalile vese masifica Imfezi ayike eginqini ayike estudio ihlalele nje ekhaya ihlalele nje uthanda ukwenzani ngaphandle komculo saphumule yabona ke mina mangabe ngiphumule into engithanda ukuyenza ngiyibukela amahlaya MDM sketch lo mjito okuthiwa umthande nazo yamasi ngahlala noma hewu o Maxwell yabo olokungana othando comedy bese kuba King Noba yona ke into engithanda ukuyenza ke leyo ke mina yabo hayi okunye hayi bese kuba ukuhlala ke namajita ka uyazi masinamajita yabo kuyenzeka sihlalele sibuye ke yabona senze into zethu senze zamadoda ngeke ngikwazi ukuyikhipha emphakathini asiyahlala so lapho nje bakuyibukele obalubeka lu yabona ke lapho othanda uyibukele oneon lapha bese mina ngiyayithanda nokulalela igospel ingakho ingoma zami eziningi ehlaluza ngiyayidlala igospel nabanye komaskandi ne-hip hop mina ngidlala wonke umculo kahle hayi ngiyathanda kunje kodwa kwi-gospel ngiyayisebenzisa kakhulu lo mculo wakudala nalwami nalaba manje abafethu ngiyabalalela kodwa nje zinokungishayela kakhulu lezi ngoma lezi zakudala angazi why ngithanda kungavumi ukuthi ngisuke kukhona ngaphandle kwe-gospel ne-hip hop nomaskandi muphi omunye hip hop nani enguthandayo hip hop gospel utheni gospel hip hop nani gospel hip hop bese kuba isicathamia isicathamia ngisilalela kakhulu futhi iliphi lapho hamba nalo kakhulu isicathamia isicathamia umuntu engimlalelayo ngoba ngisho ukuthi ngithanda kakhulu ezakudala ngithanda ihlanganana yabo iseyihlanganana yabo lezi zakudala yabo ngithanda zona kunobhudo wawo washona lapho baba ngathi ubaba ngaleza khathi wayeqala kudala wabuya kwazoba umshebelisi lo wamanje abantu ke ngibalelelayo ke labo isikhathi esiningi hip hop
hip hop kwawo ngiphila ngayo phela hip hop yazi ngithanda nini mhlawumbe makuthi nje yabo ngigibele ngigibele into yami yeah bese iqoma lento yabona ufisa ukuba nemali yabo into kanjalo noma ngingavula usale ngoba kuyavuleka lokho ngihamba ngakho noma ngavula usale bese iqoma uBhekuzulu labo ntaba abafethu noma kusahamba sangabona ngasoleni bathi ngabalandeli babo abantu engibasupportayo namanje uma bekhipha ingoma nje ngiyabasupporta nje ngendlela right iwona komculo ngothanda umnqobo yazi oxola zonke nje insizwa nje lezi hayi ngikhonzile kakhulu mfethu siyabonga ukuthi usivashela namhlanje sazi wafika phambili waphindwa buya kusekhaya ngihlezi ngisho nawe uyazi lesikhuluma ukuthi noma yinini mfethu uma ubona ukuthi khona ufuna kuvele kunesikhathi khona ufuna kuvele kubantu ukuphi endoda ukhona ngapha hayi mangikhona uze mfethu ungaze nje ungabazi ukuza la kusekhaya kusekhaya mfethu awakho okugcina kubathandi beMfezi-Emnyama nabathandi bomculo wonke ngathi nje ngibonga ithuba lokuthi ngibe khona kulomuzi omkhulu Perfect TV ngiphinde ngibonga ukuthi kule album emabunjwa ngibona ama-video amaningi ku TikTok ngibona izinamba ziyakhuphuka kakhulu kuma platforms onke nje Facebook YouTube Deezer Spotify zonke lezo ndawo ngithi nje angibonge isupport abantu abanginikeza yona bese ngakhohlwa ukuthi ngiyacela ukuthi ngoDisemba nge-28 sihlangane eNquthu Stadium i-event ikhona sengiqedile ukucula sengizoba busy nje ngayo kusukela manje ngiyathemba ukuthi singabantu bokuqala bazothola ipost siyifake njalo la kwi-podcast sinqenqa abantu bethenga amathikithi ngiyacela kakhulu ngakhohlwa mfowami usineke leyo marketing nje sizoyenza mahala sizoyenza sisifike naseNquthu madoda asifakathi lapho phela Koze kugcina sifuna ukubona khona phela abaculi bethuthuka and njengamanje mawuthi uyabuka abantu abaningi abaculayo bazama khona ukuthi bakubonakalise ukuthi bayakwazi ukwenza lokho nami angifisa ukuthi mhlawumbe ngifane nabanye ngifisa nje ukuthi ngazi ukuthi kwabanye abenza okuhle ngokomcimbi ngingabi mhlawumbe sengilwa nomzukulu ngingabi sengilwa noGatsheni ngingabi sengilwa noKhuzane mhlawumbe ngawubani umunye wenza umcimbi angithi lapha usaliwa no baba somnandi hayi angifuni phela ukulwana labo bantu ngala nabo bonke abantu ukuthi phela ngiyenzeka ngingabi mina ingxenye yomcimbi ngenxa yezimo ezithile kodwa lawo bantu fanele ngibaseke lapho uma benza umcimbi ngicela abantu phela ukuthi phumani bafethu hambani noseka umcimbi hambani usupport amaqhawe lo mculo siwulwa ngobuchule lo mculo wethu siyawuthanda so nje ama-artists mangabe ephusha kanje ayikuyangithokozisa kakhulu lokho ngathi nje imicimbi ngayimpumelelo ngoba nami gcineni kwakhona ngifisa kanjalo kuyazwakala mfethu before sikudedele sine-quiz esiyidlala yini ke quiz ke quiz ke nje sothi one not educated sothi mhlawumbe i-MDM sketch uthanda ucomment ukhethe yodwa okay ngikhethe yodwa okay yeah awusho ukuthi mawushiyele engawo usezonke for the sake of a quiz nginomnyovu nombethe yeah hamba nobani la ngihamba nomnyovu ngibe nomayogati noCabasha ngihamba noCabasha wazenza iqhawe lakho uCabasha hayi ngiyakubona ukuba uyena khona ikhiphe emlonyeni angisho ukuthi kodwa igama yakho ngiyayizona kodwa nje ngoba manje sibuza into efana ngempela lokho phendula nje kodwa ungachaza sweet nginosaliwa nethwasa lekhansela ithwasa lekhansela ngibe nonifalabo ngibe nontencane ngihamba nofalabo nomlabalaba nolimit
hayi ngifake yasmo hayi baba nomlabalaba ucabela akili bazongishaya ekhaya wena nje kumthanda mfowethu kodwa cha ngixolele ngibe nondoni ngibe no bani ngiyamkhohlwa lo sisi lo khona locula kuma yellow bone phambili kodwa oh cha ngihamba no uthe ubani lokuqala undoni hayi nalo ama yellow bone ngicela ukuhamba nondoni yes eyokugcina ubahuphe noSigobe Sentamo hayi ngicela ukuhamba nobahuphe Mfethu ethi asibonge futhi ukugcina futhi omdala ngiyabonga kakhulu sivakashele bushubo ngabona lapha emakhaya ngiyacela nihambe noviewer umusic Mfezi YouTube uDeezer iTunes Spotify konke lapho khona asinyusa ama views bafethu lapho sesilwa khona manje sigcina khona ukola ku Facebook asiqalela kubaleka khona 28 December sovala unyaka le eRockville emadwaleni enqotho sport ground asiyeni khona but imininingwane ephelele damulandela Imfezi nje page kuzoza konke iPerfect TV Mfezi Emnyama sinyanthini next time